Siyabingelela ke ngani zakwethu kwelikaMthaniya kwelikaPhunga noMageba. Ngiyabingelela enhla enzansi eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and podcasting. Ngani zakwethu ngaze ngajabula ukuthi ngiphinde ngibe nani osukwini namhlanje. Ngicela ukuthi ni like, ni subscribe, ni share, niphinde ni comment kwi-comment section. I-comment section iyona ndawo esi-interacta ngayo, esikhulisana ngayo. Sikwazi ukufeza inhloso zale channel. So welcome again. Today's topic nganza kwethu it's a topic, a very special topic kumina as umuntu wakamoya. Not only special but I think izonifundisa okukhulu, izonivula amehlo kakhulu le topic ezokhuluma ngayo namhlanje. So ngicela ukuthi ulalele, uyishare le content nabathandiwe bakho, ama-colleagues akho, abantu ofunda nabo, ngoba izofundisa. Ayikhethi iminyaka le topic. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe usase-high school, into esoyikhuluma la izorelate kuwena. Uma kuthi mhlawumbe ususe-tertiary, uyasebenza, usathatha umhlala phansi usekhaya, le topic ezoba relevant kakhulu kuwena. Ngicela ke silalelaneni nganza kwethu, sikhulisane, siqwashisane. La umkhulu Gwabini into azokhuluma ngayo namhlanje into esingayinaki kakhulu, esingayinaki, esiyithatha kancane. Many a times ngihlangana nama clients, ngihlangana nabantu abazogcina sebezodinga usizo mhlawumbe kumina, abakuvezayo ukuthi ikhehla lamakhehla sina sinenkinga, ukwenza impela ama-video, ukukhuluma ngezinto ezijulile, usimbula amehlo. Lokho siyak-appreciate mkhulu, but sinalomuzwa wokuthi awukakagxili ngokwanele ekuthenini indaba mangabe usuwamkela izinto zakamoya, noma uwumuntu ombethwe imimoya, noma ombethe izidalwa, whether usuyi-acceptile i-calling okanye awukaka-accept, mhlawumbe usakwi-journey, usakwi-process, or usakule stage esilimaza abantu abaningi esibizwa nge-denialism. Le eyakho le video awusenzele mkhulu, unabe kabanzi ukuthi ngempela ukuswela okungaka kuqhamukaphi mangabe uwumuntu wakamoya. Angiphathi kona mase usunamajazi athizo usuwagqoka, usunamabhaya athizo wambathayo, usuney'khali ey'thizo oyiphathisiwe, oyiphuphile wayiphathiswa, wazinikezwa abantu bakini. Kusukaphi pho ukulokhunjana, ukuswela okungaka khehla lamakhehla? Ayi, ngibese ngithatha isikhathi-ke ngazindla ngoba nikhulume ngento ejule kakhulu nganza kwethu, ngento ejule kakhulu. Ngaze ngithi mina ngizoke ngenza ivideo, ngeke ngiphinde nginabe. Ngike ngazama ukwenza amanye ama-video before, la kade ngizama khona ukuchaza, ngidiscussa yona le issue le yokunswinyeka ukuthi kusuka kuphi, kodwa seemingly ayicacanga ngale ndlela le, noma ayibacacelanga bonke abantu. Hence ngisaloke ngithola ama-request abantu bethi awuphinde mkhulu ungene uthi ukugxila la kule topic. So into ethi imi kanje nganza kwethu, njengengane yakwamoya, umbethe izidalwa okanye umbethwe izidalwa, kungaba ikhehla, kungaba ugogo, kungaba iy'ngane ey'ncane, phela nazo ziyambathwa. Sibuye singakhulumi ngazo kakhulu, ziyambathwa iy'ngane ey'ncane lezi esazi njengokuthi zamanono. Bakhona abantu abambethwe nje amanono, labantu abaklini, abathanda ukuyibuka, abathanda ukuyithithivator, abathanda nje ukwenza izinto bazenzise okobungane. Labantu ozumthethisa uma kumngane wakho senimdala, uthi even ekudlalisa, ukudlalisa ngento engathi iyakucasula ukuthi nje xhifi, engathi ungaze uzusho ukuthi wena awufuna ingqondo yengane. Kwesikhathi mhlawumbe uthandana nomuntu ombethwe ile moya yamanono, uthola ukuthi noma ekujokisa kwi-relationship, akujokise uzucasuka engathi ungaze uzusho njalo ukuthi yazi awuvuna obungane wena, angazi ngakudate kanjani ube unobungane kanje. Nasemsebenzini bayinto eyodwa labo bantu. Ngelinye ilanga ngoke ngenze nje like a separate video whereby I'll be discussing lolu hlobo lemoya in depth, lwamanono, ukuthi abambethwe amanono ke babonakala kanjani, impilo yabo iba njani. Kodwa ke namhlanje ake sithi ukuthi zoom in to the issue of being penniless, ngingasho njalo nje. This issue yokushoda nokuswela ikakhulukazi imali emntwini
ombethwe imimoya, ombethwe izidalwa, emntwini ose-acceptile i-calling, nomuntu osakwi-process yoku-accept i-calling, nomuntu osakwi-in denial, nomuntu hlampe oyitshela ukuthi uhamba indlela e-right kanti uhamba indlela e-wrong, kodwa kahle hle umbethwe ile mimoya. Sikhumbuleke ukuthi ngeke ngakuveza ukuthi mangabe umbethwe idalwa zifika nemimoya yazo eyayikade ibabusa bona besaphila. So mangabe wamukela isidalwa, wamukele nomoya esifika nawo, ebese kuba khona ke imoya yemvelo ke eyake iqubuka ivuka emntwini nje mangabe ezalwa ukuthi wena ke uzobhilonga kulolu hlobo lomoya, wena uzobhilonga kulolu hlobo lomoya. Engike ngikhulume ngayo ke in details kuma videos esengiwenzile before. Now imimoya nganzakwethu, imimoya ikakhulukazi nje ngizokhuluma ngemimoya engispecialize kuyona kakhulu, mhlawumbe imimoya yenzunza, imimoya yenkanyamba, imimoya yenkosazana, ebese kuba mhlawumbe nale moya ke yasemahlathini ke, imoya yasegangeni, esingabala kuyona mhlawumbe imimoya yabalozi, ngokuhlukana nangokwezigaba zabo, abalozi baphezulu, abalozi baphansi, ngokuhlukana nje kwezigaba zabo, kodwa imimoya le esiyithatha njengokuthi ikwi-apex kwi-spiritual realm uma sikhuluma ngamalokhunjana, ngama-spiritual entities, ngama-deities, ama-marine kingdom, nani, imoya emkhulu eyi-royalty. So what happens is le moya yikuthanda ukuphapha. Angiyiphinde ngicela ukuyistressa le, imimoya nokwembathwa akuzwani nomuntu ophaphile, o-forward, akuzwani nje, akuhambisani, akudibani. So ngokuhlakanipha kwemimoya nangokuhlakanipha kweyidalo esizembethe nesizimbethe thina, kuhambe kwahamba uma ubheka i-history, umlando, indlela izinto ebezenzeka ngayo, abantu bethwasa ngayo, abantu bekhuphula ngayo imimoya yabo, behlambulula ngayo imimoya, beyiphakamisa imimoya yabo ngey'ndlela ezahlukahlukeneke, besebenzisa amasiko angafani. Yibonile le mimoya ukuthi no, kukhona ubungozi obuhambisana nokuthi umuntu esimbethe singamniki utswinyo lemali. Kukhona ubungozi obuhambisana nokuthi unganikwa umtswinyo lemali uma ngabe umbethwe imimoya noma umbethe imimoya, umbethwe izidalo. Ngoba uma ngabe unemali, ngiyayisho le on record, uma ngabe unemali kanti uwumuntu wakamoya, umuntu ombethwe nombethe izidalwa nemimoya edinga ukulungiselwa okanye osayilungisela okanye ungakazazi nokuzazi ukuthi unayo, bake bakutswinye imali. Bekutswinyelani nayo imali? Bakutswinyela ukuthi umuntu uma ngabe nemali uyaphapha, kanti le moya ayizwani nokuphapha. Umuntu uma ngabe nemali uyagcogcoma, ufika la acela usizo kaMkhulu Gwabini, athi make akangazwana kancane noMkhulu Gwabini, useshaya isixaxa mbiji, useya kuphi? Useya kaMkhulu Zondi. Athi mayefika kaMkhulu Zondi akhokhe le nkomo ecelwa uMkhulu Zondi, athi uMkhulu Zondi usakuzama, uyamsebenza, ebese kuyaphinde futhi kuyamvuka lokho, angithi uyampampa umuntu onemali. Asuke lapho kaMkhulu Zondi aye kwelinye ikhehla, aye kwikhehla X, afike nakhona afika abika istori esifanayo, bathi bayamqala ngensebenzo, kuphinde kuvuka ukugcogcoma kwakhe nemali, aphinde asuke kulelo khehla futhi ashiye zonke le ndawo, uhambe eshiye engaqedile, ufika khokhe ahlephula ideposit yenkomo, kube ngathi izinto ziyenzeka, uyazinza. Ngokuhamba kwesikashana esincane usebona wrong yena lezi ekhona, ebese yagcogcoma ya kwenye indawo. Ngaleyo ndlela nganzakwethu, le mimoya ayikufuni ukuhamba uthintwa ilo, uthintwe yilo, uthintwe yilo, uthintwe yilo. Ayikufuni ukuthi uhambe ugcogcoma, ifuna umuntu ozinzile, umuntu o-humbled, umuntu who is solid and grounded, umuntu ongelona uvanzi. Uma ngabe nje umbethwe imimoya, kumele ukwazi lokho ukuthi enkathini yamanje indlela imimoya edisciplina ngayo umuntu wayo, indlela imimoya in particular le moya yama self initiates,
This is how they ground us. This is how they ground umuntu who is being self-initiated. Bazomtsunya imali. Once watsunyeka imali, ufunda ukuzinza. Once watsunyeka imali, ufunda ukuthemba umkhuleko wakho. Wena njengomuntu ombethe isidalo, wena njengomuntu ophathisiwe amandla emfihlakalo. Ugcina usuthemba umkhuleko wakho ngoba unayo le mali. You don't have the luxury of going around uye ebantwini ekuthiwa badumile bayasiza, uye ebantwini ekuthiwa khona kuvukwe ekseni ngo4, kuvukwe ekseni, ufike ekseni ngo3 mawuyofuna usizo khona, ufike ngo3 uthi ufika ngo3 intathakusa sekuvele sekukhona ulayini. Abayifuni imimoya yama self initiates, imimoya ikakhulukazi leyo bukhosi basemanzini ayikufuni ukugcogcoma, ayibafuni labo bantu, ayifuni ukusubmitha. So ukuze ingasubmit indawo bazokutsunya wena imali, wena bese uba humbled ube down, ufunda ukuzenzela izinto eziningi, ebese uyafunda le art yokuba nementor. Bakufundisa ukuba nementor isikhathi esiningi bakusondeza. They usually pair you with umuntu onale moya odonsa ngefrequency efanayo yaka spirituality nawe, abakuphere naye lo muntu uthi mayefika empilweni yakho uyake kube ngathi umuntu odelelekile, kodwa from time to time unezinkulumo ezikwakhayo ezikukhulisayo, unokugqugquzela, mhlawumbe azakujoinise uhambo, mhlawumbe akufake kwi-program athi hayi mina ngosuku oluthize ngijwayele ukukhuphuka ngentabeni ngiyokhuleka, awukungijoyine siyokhuleka, ebese uyamjoyina uyokhuleka. Vele imali awunayo yokuhamba uyothenga imkhuleko ezinyangeni ezidumile, ezinyangeni ezaziwayo ukuthi kuyagcwala kuzona, kuhlale kunama queue amade, kuvukwe ekseni ngovivi makiwa kuzona. Le mimoya ngani zakwethu imimoya ehlakaniphe ngendlela eyisimanga. Konke okwenzeka kuwena, ngihlale ngisho emavideo nami ngithi konke okwenzeka kuwena kumele ukunderstand imoya ekwembathile ukuthi isebenza kanjani. Once you understand how these spirits operate, once you understand how these water deities operate, i-stress esiningi onaso njengamanje uzongabi naso. Uzo-understand ukuthi whatever you are going through right now, if you are experiencing ilokhunjana i-phase whereby awunalutho, akuhlangani lutho empilweni yakho, there is a reason for that. And in fact you are being protected kakhulu ngendlela esimanga. Akekho umuntu obusisiwe njengomuntu njengamanje ofile ngathithi uvalelekile, ongenayo i-luxury yemali yokuhamba ehlomeka la, ehlomeka la, ehlomeka la. Ngani zakwethu le video ngiyenzile kona kungithatha isikhathi ukuthi ngiyenze. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi angivesana ngivuka ekseni, angivesana ngenza isikhathi ebese ngithi mina namhlanje emini noma ntambama ngizokwenza ivideo ngikhulume ngokuthi nokuthi ngoba ngifree. Cha, angikwenzi leyo ngani zakwethu. Usually I consult before ngize kwi-camera, I consult with my seniors, sikhulume sidebate ukuthi le topic enje singayi-entertaina kanjani ngendlela engeke izicwasa abanye abantu, le topic enje iseyi-ready yini ukuthi singayisa kwi-public for ilokhunjani, for i-public consumption. Le kuthatha isikhathi kakhulu ngani ukuthi sigcine ifike la, kona i-subject engiyithandayo futhi engiyibona ukuthi abantu abaningi izobasiza. So njengoba kade ngisho kade eqala ivideo ukuthi bese kukhona abantu abangi-approachayo bekhuluma nami, bekhuluma be-worried ngalokhu kushoda nangokuswela komuntu ombethwe imoya, umuntu ombethwe idalwa, umuntu osindwa yile moya, ikakhulukazi umuntu oyi-self initiate. Kunalabantu abayiphupha benza yonke into, kunomuntu oziphupha enikezwe ibhayi elithize, kunomuntu oziphupha nje egqokiswa ijazi elithize, kunomuntu okwazi ukuziphupha ayogezwe emanzini, avuke futhi athi mephaphama intathakusa, aphaphame ujulu kumanzi ke, kumanzi ngishishidi. Loyo muntu usuke bengelona iphupho kuphela, kodwa ngokwa spirituality bese bemdlulisa esigabeni esithize sasemanzini, bese bemdinga ngaleyo ndlela. So there are those people amongst us abaphila ngaphansi. Futhi in fact njengamanje we are seeing a large number of self-initiates who are now coming out in the open to say no, sikhona sama self-initiates, inazi ingxaki inkinga esibhekene nazo, nama issues esibhekene nawo. How do we go past lama hurdles lawo esibhekene nawo? So le video ngiyenziswe yileso sizathu ukuthi bengifuna ukunicija njengoba ngisho ukuthi ngiyakhetha engikushoyo, ngiyakhetha futhi engeke ngithi mina hayi asikakabi bikho, anikabi ready ukuthi nik receive,
kodwa lo decision i-informwa ama-discussions engisuke sengibe nawo with my seniors. So nganza kwethu imimoya, this is my parting shots, imimoya especially le mimoya le ezithwasiselayo embatha abantu esibabiza ngama self-initiate, people who are being self-initiated. Leyo moya in most cases imoya yakwa royalty, imoya yobukhosi, amakhosi amakhulu sokuwambethe akunswinya ngamabomu imali nje, aqala ngokunswinya imali, because once wangaba namali uzoba protected, because awunayo le liberty yokuthatha imali yokuzazi ukuthi hayi ngosuku oluthize ngizobe nginemali engaka, ngizofuna ukuya kulomelaphi ekuthiwa kuyena kuyagcwala, ngosuku oluthize ngizoya kulomelaphi okuthiwa kuyena uyagcwala, ngosuku oluthize ngizobe nginemali ngifuna ukuya kumama uSibanibani, ngifuna ukuya kubaba uSibanibani, kumkhulu uSibanibani, ngoba imali ikwenza uhamba umpampa kakhulu. Le imali uma ngabe umuntu who is being self-initiated ibalimazile abantu abaningi ekuqaleni. Kukhona abantu abaqale lolu hambo benemali, bekwazi ukwenza izinto zenzeka, kodwa during the process ngoba bakwenzile lokugcogcoma nokupampa, bagcina bengene ekuthenini bayavaleka kulezi ndawo abahambe bengqongqoza bengena kuzona baze bahabula imoya enjani, imoya engalungile, imoya e-against lokhu abakumbethe, lokhu abayikho. Le moya yabe isenze njani, yabe sibavala ke imali, isibavala kanjani kabuhlungu-ke manje ngaleyo ndlela. So ukungabi kwakho namali indlela abakuprotecta ngayo ukuthi ungahambi ungena yonke indawo nje, la uzokhona kuthiwa nje kuyagcwala kuba nama-queue, uhambe uye khona ngoba unemali. So bazokuvala-ke imali lapho, bazokuvala nje imali, bakunike leyo mali ngaleso sikhathi yokuthi wenze nje lokho odinga ukuthi ukwenze manje, ebese emva kwalokho futhi usala ungena lutho, ukuze ungabi nale energy yokuhamba umpampa, ungena la uvula la, ungena la uvula la. Again, enye into, now this is very crucial, this is very important, ngicela ukuthi nilalelisise le. Again, if uyazazi ukuthi you are being self-initiated or uyaye self-initiate, bamba lokho. Maningi ama-self-initiate asefikile kumkhulu Gwabini, kodwa futhi mayefika kumina asanale nkolelo, especially mangabe umuntu esanda kuyiqala ijeni yakhe, basanale nkolelo yokuthi umuntu oyobasiza umuntu abayomfica egqoka iphandle ezifika la, egqoka ubuhlalo obuhamba buze bufike la. Nganza kwethu sekukancane ukuthi usizakale uma ulandela labo bantu uthi hayi ufuna ukuzwa angazi kuba nale nkolelo yokuthi mangizwe ngomuntu engimbone egcwele iphandla, egcwele nebuhlalo, okusho ukuthi ngobe ngizwe into ekuyiyona. Kukancane uma uyi-self initiate ukuthi ufike uphile lapho, ufike ulapheke. Usizo oluningi seliqhamuka ebantwini oqala umbuke njengawe, futhi abantu abanokuthatheka kancane nje abanganakekile. Akekho umuntu othathwa kancane njenge-self initiate noma ikuphi, whether anginendaba ukuthi usukusiphi isigaba, but ilabantu laba abanganakeki nje, yabo labantu abanganakeki nje, abanganakeki. Uzuqala ukumhlonipha ngoba esekuthusa, esekumvulela izinto zakho ukuthi hayi wena kanje impilo yakho, hayi wena nayo into ekubambile, wena usakhumbula ngosuku oluthize kwaba ukuthi nokuthi empilweni yakho, yingakho okusula kulesimo kusona. So usizo oluningi kule era esikuyona usulithola ngempela emntwini ongagqize ngabuhlalo, ongagqize nganqwaba yephandla. Sekuyibona abantu abaphethe ukwambuleleka okuhlanzekile, ukwambuleleka okukhanyayo. Sekuyibona abantu abakwazi ukuthi bakutakule ebumnyameni, bakukhiphe nje kalula futhi ngendlela esimanga, bakukhiphe bakufake ekukhanyeni, ebese into zakho ziphinde zihlangane, ebese impilo iphinde yaqala iyapick up futhi. So asiqaphele le nkolelo ethini kufanele uzuye emntwini umuntu ozofika umthembe noma umkholwe yilo ogcwele iphandle, ogcwele nobuhlalo obuningi. Angibadeleli labo bantu, ngeke ngayenza ke ivideo ngikhuluma ngokubaluleka nokubambisana kwamagedla laba bathwasa isidala esinguni nalabo esibabiza ngama self initiates. Ngike ngakhuluma ngabo, angisoze ngibakhulume ngendlela engesiyo, kodwa
For the purposes of this video, ngifuna ukukubalula ngikuveze ukuthi cha ngani zakwethu kusuke kungonakele lutho uma ngabe ubona lolo nswinyo, kusuke kuvinjela ukuthi uma unemali kuningi ukupampa okwenzayo njengengane yakamoya isadinga ukuthi ikhule ngokakamoya. Nikhumbule ukuthi uma self initiate udinga isikhathi esiningi uwedwa, awudingi crowd, awudingeki umuntu owehla wenyuka, umuntu ompampayo. That is why bezokuncisha futhi le mali ukuze kungathi njalo ngama weekend wena unemali, u-attend ama-functions, u-attend imicimbi, uhamba yonke imicimbi le moya iyasidinga kakhulu isikhathi sayo nawe ukuze ihlale la kuwena, ihlaliseke la kuwena, iphinde igrumeke, ikhule until iqhume ibe yilento ekufanele ibe yona. So ukuze lowo moya u-achieve leyo nto kufanele kwenzeke i-exclusion, ube excluded nje from the mainstream ekuphilwa ngayo, ekwenziwa ngayo izinto nje emhlabeni. Uwumuntu onjani ozinzayo, oyihlalela wedwa, ikufundisa ukuba grounded, ukuhlala wedwa, ukuzithemba. Ngoba ngesikhathi uhleli wedwa kukhona imicabango, imizindla, ilokhu njani, ukuzindla okuthize, imicabango, amaphupho afikayo kuwena, afike kahle, imessage izwakale kahle ngoba you are away from chaos. You are away from chaos. Uwedwa. Isikhathi esiningi uba naso wedwa. Bayakhula-ke abantu bakamoya abayivumelayo leyo process, abayivumelayo leyo mpilo ukuthi ube excluded ey'ntweni, uphume nje ey'ntweni. Like lahleke elinye ikhehle kade ngixoxa nalo ngithi mina yazi indlela le moya tricky ngayo nangendlela esicabangela ngayo, esinakekela ngayo thina abantu abama self initiate. Kuke kwenzeka ukuthi iqale ikuphuce zonke lezi zinto. Mase sifuna ukusebenza le moya, iyayiqala ikuphuce zonke lezi zinto lezi. Wena at face value oyibuka ube nama high regards azo. Uthi no, hayi impela ngimina. Kungaba mhlambe imoto noma izimoto kade unazo. Kungaba mhlambe umsebenzi omuhle okade unawo. Kungaba mhlambe ibhizinisi elikhulu okade unalo. Kungaba mhlambe i-project ethize nje kade yaziwa ukuthi iphathwa wena. Bazoqale bakuphuce lezo zinto mangabe sebefuna ukusebenza nawe, ngawe, kuwena. Mangabe sebevuka nje, sebevuka umbhejazana kuphezulu kwesabelo sempilo yakho, sebefuna ingane yabo ukuthi basebenze ngayo. Kuyalahleka zonke lezo zinto. And lokho kwenzeka nje unyaka mkhulu kabi zilahleke lezo zinto. Ngikhuluma ngomuntu mina impilo yakhe eguquka over a period of 30 days. Lo muntu uzololoku ube right kanje sekonakalephi. Kanti imoya isifunani ukusebenza. Why kwenzeke lolo nswinyo olubhlungu olubukeka lubhlungu kanjalo? Number 1, uma ngabe unemoto, ngenze nje umzekeliso ngemoto. Kade lento bengixoxela leli khehla ke. Ngithi mina yazi mangabe unemoto usayiqala le journey. Imoya iyabona ukuthi mhlazana ungenawo upetrol. Mhlazana uthi nje anginayo imali yepetrol. Angeke uze ukwazi ukuthi uhambe uye ngasentabeni yangakini uyokhuleka ngoba i-excuse yakho already izoba yini? Imoto. Mhlazane le moto wathi uya drive edolobheni yahuzuka noma yashayiseka. Kuyophela mhlambe angeke uze ube right emoyeni wakho until imoto yakho izilunge. Which means le mimoya engibethe edinga ukusebenza nawe, ekudinga unenhliziyo evulelekile, inhliziyo emnene, ayikwazi ukusebenza ngawe under immense stress, under immense pressure. Because uyathatha uyahlanganisa, uwarishwa yini? Izinto zomhlaba ezinjani ezi-replaceable. Uyazi ukuthi uzophucwa le project enkulu owaziyo ukuthi annually, yearly uya-invite kuyona, ufike ulokhu nje usubmit into zakho ebese uyayiqala leyo project. La ustress wakho nabasebenzi kuleyo project, ustress i-team osebenza nayo. Abasifuni leso stress imoya yamakhosi uma ngabe sifuna ukusebenza ngawe. So into yokuqala ezoyenza izoyivala leyo project. Uthi uyayibhidela uze kuthiwa sithathwe umunye iseyiproject yomunye umuntu. Imoya isifuna ukusebenza ngawe. Why? Because mangabe bekuvumela uqhubeka nale project, kukancane ukuthi bazosithola isikhathi sabo nawe. Ngoba 1, uhlala ugijimisa indaba zabasebenzi, ulungisa izinto zabasebenzi. 2,
uhlala uyodiscussa uyoqulisa abasebenzi amacala. 3 uhlala uhluthuka uphakamela umoya ngobani khona umsebenzi lapho othatha imoto ye project wahamba wayogroova ngayo. Usuworried imoto lokhu uyimonitor la kwi-track ukuthi awenzani usibani uyamfonela ifoni uyivalile. Usuworried akithi awusasithola isikhathi sokukhuleka kufanele ukhuleka ngaso. This is why uzophuma kulowo msebenzi okuwona. Why? Because vele kunale chaos ekhona kulo msebenzi osebenza kuwona. So amakhehla amadala masesefuna ukuphakama esesebenza phezulu kwesabelo sempilo yakho azokukhipha kulowo msebenzi, akukhipha akuhlalise ekhaya noma akukhipha akunikeze imisebenzi yana nje eyama projects yabo oqwaqwa afika ngaleso sikhathi. Kodwa bakukhiphe kule chaos. Why le chaos? Ngoba le chaos kwawena iyakudraina, uyazazi iyakudraina. Uthi uqhamuka ungena egatini emsebenzini ubabone behleli ixukwana uthi mawuqhamuka wena ubone lezi ixuku zidispersa. Why zidispersa na? Ingoba phela bekukhulunywa ngegama lakho, bekuchofa wena istyle sakho semanagement, bekuchofa wena ezumsebenzi, belokhulu bebona amabala kuwena. Ebese abantu abadala bayayibona yonke lento bayenzeka, bese beyakhipha kuleyo ndawo mase befuna ukusebenza nawe. So indaba yontswinyo nganza kwethu ijule kakhulu uma ngabe umuntu who is spiritually gifted, umuntu osazosebenza aphakamisa imoya emembethe nemphethe, umuntu osazophilisa naye abanye abantu abasondelene naye. So ngihlale ngisho lento ukuthi singabalaphi, silaphana ngomphefumulo, silaphana ngemoya. Njengoba ngikhuluma nje kule video, kuneyinkumbi zabantu who are watching right now as we speak, who are being healed. Bahileka kanjani? Cause into engikhuluma ngazo izinto umuntu mhlambe adlule kuzona, noma izinto asadlula kuzona, impilo yaphinde yabuyela esimweni. Okanye umunye mhlambe izinto angakayi-encounter but usevuleka amehlo ukuthi kanti kunje la, awuthi ngeke ngithathe amalokhunjani iluleko zamkhulu Gwabini, ngizama ukulokhunja ukucophelela endleleni engenza ngayo izinto. So ngenza kwethi ijule kakhulu. Lusuka lapho ukutswinyo lemali, utswinyo lemali, utswinyo izinto eziyi-material. Njengoba ngathi ngenza nje i-example ngengxoxo kade nginayo nelinye ikhehla ukuthi kukhona iclient lami ababelishaya nje ngokuthi imoto yakhe ibe nenkinga, igcine ilokhunjile, yagcina ifile unomphela. Ngoba kwakubonakala ukuthi ngelanga uzophupha kufanele aye emanzini, aye empophomeni ayogeza. Ngesimo sokuthi upetrol akanawo, usene-excuse yokuthi akaye empophomeni. Kwavele kwathathwa yona-ke leyo moto. Uyabona futhi ukube uma ngabe nayo kuba khona izikhathi zokuthini uthi kufanele ngabe uhamba mhlawumbe uye entabeni, angahamba entabeni. Ngoba sekukhona abantu abathize asebenze indlela bacela yena ukuthi abadrive abatransport abayise lapho. Imoya yobukhosi ayisubmit indawo, ayisubmit kumuntu ngaphandle komnikazi wayo. Naye umnikazi wayo iqala imground before ikuphakamisa okugcina okwangempela. La abantu bona kanye laba kade bekuhleka bekubone ngathi impilo yakhe yafadalala, sebezobuya labo bantu babhawe down kuwena. Ngoba le moya amandla enawo, amandla okuphinda ikhombise labantu abeke bakuhleka isafika le moya, isafuna isasebenza ngawe le moya. Iphinde le moya ibakhombisa ukuthi bathi mabekubuka babona ukuthi noma khona imfihle khona la. Ake siqale sisondele kuyena, sike sincele sizwe ukuthi ngeke sichathazele ukuthi wenze njani le comeback nje. Uqhamuka injani, iqhamuka le comeback? Ngoba ibakhona i-comeback nganza kwethu ebantwini abambethe imoya abakhosi. I-comeback yabo inzima, i-comeback yabo iyona le comeback. Leyo comeback mayiqala uyobona ngokuthi umndeni okuwona uqhekeke phakathi ngawe. Kube khona umndeni okukhonzayo, kube khona umndeni ongasakuzwa nje esikhaleni, kube khona abantu abazidistance bona. Seqala i-comeback. Uqale futhi zonke lezi zinto ebekade engathi zidliwe isikhonyana ezikade zithathwe yibona kodwa kahle hle ebese sizaqala seziyabuya, seziphindaphindeke kayishumi, sezihamba nalento abantu abaningi abangayi-understand, sezihamba nomphefumulo nokukhululeka nje kukodwa. Uyakwazi ukuba nemoto ekhokheliwe fully paid up, uyakwazi ukuba nomuzo fully paid up othenga cash, uyakwazi ukuba nenkampani engathathanga ama-loans, eyenza nje izinto ngemali ngeprofit yayo eyithola la. It's a feeling ongeke uze uyiqhathanise nenye feeling.
ihamba yodwa ukwazi ukuthi izinto nazo izinto ngempela ozowna ezibhilonga kuwena. Isuke sisebenzile ke leyo moya ngawo. Usuya understanda ukuthi why le moya ezinye izinto izovesana izisuse kuwena. Ngoba usuku warishekile ngazo, zikuwarisha zikuxakanisa umoya. Omunye ukakhishwe ngisho endlini akade ehlala kuyona ngoba le moya iyabona ukuthi ngeke sikwazi ukusebenza ngomkhulu gwabini esanalomuzi wakhe omstressayo asanda kuthenga mhlawumbe eHilton la ekhokha khona mhlawumbe ibond ya 15,000 lebuye imlokhunje imxake ngezinye izinyanga imbangela istress. Ake simkhiphe kulomuzi umntana wethu akaphindele la ezoqala khona phansi akhohlwe nje ukuthi ngenyanga kufanele kube khona imali engaka ayikhiphayo ngoba ngesikhathi stressed akakhuleki akathandazi nathi asihlaliseki kahle ngoba nayo imoya ngenza ukuthi mangabe sixakanisekile ayihlaliseki qobe emzimbeni yethu. So that is why iqhamuka lapho ke lento yokushoda nokuswela. Lokhu kushoda nokuswela okwenzeka imoya mayisasebenza ngomuntu wayo yukushoda nokuswela okubusisiwe okuhamba nenkosi phakathi. Uma ngabe kuleyo period noma kuleyo phase akuguqe njengamanje ubabonga abakini, uzibonge idalwa, ubonge lamakhehla noma izalukwazi abakumbethe abaqoqoshile ukuthi ngiyanibonga ukuthi ningikhethele ukuthi ngilokhunje ngibe phansi ngoba lo ukhona phansi angeke usabe ukudlula lokho. Usu right njengoba ulapha. Lento oyitshela yona yokuthi abantu ngabe bayangibona ngabe bathini, hey wenganza ukuthi ngizokutshela isimanga. Abantu baneyinkinga eziningi kabi la ngaphandle. Baneyinkinga ezixake kabi ezingaphezulu kwalokho nokucabangayo. Kukancane ukuthi abantu bangahlala bakhulume ngawo kuze kuphele isikhathi. Kusheshe kujwayeleke masushayekile. Mangabe imoya isafuna ukusebenza ngawo, kuhamba kujwayeleke. So umkhulu gwabini lo le Indalo Media and podcasting nganza kwethu indlela enginikhonze ngayo ngiyanifisela kuyona yonke into eniyenzayo, nginifisela impumelelo, nginifisela inqubekela phambili. Uma kukhona la ozwa khona ukuthi mkhulu ngeke umoya wami ungiholela kuwena, anike nisondele ngoba nje bukuholela kumina lowo moya awusuki nje noma ilaphi kodwa in fact you are being directed, you are being highlighted ekuthenini nanga umuntu ongafike kuyena nilekelelane nincedane. Nganza kwethu, this is me signing out.